mfethu sibola ngitshele lolo va kankantini mfethu imashise kanjani lo time umashile ndoda. Mfethu si-stress manje yabo because lo mjika ngafuna noma kuningi yabo. Uwe lo muntu nje yami. Correct manje phe. Angithi uyathola lo time udalekile last time lo mfethu uthi sikubhazisile le impatho. Sure. Yeah, lemvemva negalo engayehontsini athi manje silinde wena uthi vele siyidale emzukwana ndodo mfowethu. Manje wena kumele ngoxoxeze masingena ngayo uyayitwada le njalo 99. Angilindisi sikanganga umzuzu zokulinda. Bamba kanje wena. Jonga mfethu le out funeka ichaze ba staff sami sipho and now involved mfethu obvious angithi imfonto ibhekasi na kanjani mfethu siyadwala lapha phakathi mina sibadwala ngingifakini phela nami amfethu isikhathi sokulinda manje ngathi amasemba ngizwana nawo uthi ngithola ukuthi manje mase ngibhastile no ekhophu company asitwade le ntwana ngidila bafethu ngayi le nyu bona wapi na machita lao wapi na machita wako unipe na saa bona saa ya rasa wena man baby boy wena sami lo khona le plan yamthola efuthenga ke kumntu ozovava ke kumntu ozovona Mr. Khona check kuphize nja zakho bakho sicabana Befutheke wena man. Ngizotshela amasimba awubazi kanjani. Unyongo wena man. Wena. Enhleke izinto ayifunani bafethu ne. Manje sithuna kancane siyichaveni phansi kombhede no siyivale once Mahrutman anonqhatha. Ngibaza abantu babaphi. Yebo. Wala liparaka. Sina lipaji la. Mfana lipaji hiyo no di last. Share banja kushaperon yana da kafa tamso. Sino sete la local lecho kinyanga extraña manjo. Kamba. Steve. Ajo ape jo kitwa ka yiga mo githokela kanzolo jo. Ene bona ngba mmakala jo kana ba tshwele mfano la ba hawula jo ntshwara mse. Ya mfano la mo tshunyana la mo. Ya ke tsebo ke majo mara mo tshunyana ke thoke mmone ke tlilo ka yona dajo. Bana a ke tsebo jo ene na ke githokela ka zolo mara fitla ka checka code bese o ntse ba phele le nore ke motho ana mbolo wa ntshwara ke thoke phaisa dile da le da for the situation is come fade ntshwara. Azwakala ngayijari lami Okay ke khokwa things of vele ngize lapho sihlanganele khona yabo isizinto sesisota fast before baxisha le ntwana yabo sho Asani dlozi lakho lakugidela ne. akunakita ne Uhlale sisinda amasimba wena sa. usindanga kodwa Yini manje ufuna ngabani siphazamisana. hello ayadwa Ubani manje laba mfethu? kanti kwenzakalani manje ngive ngabambezeleka yazi Khotman mara ngizokusota kunenkinga encane nje kwamele ngiyisote la anginendaba nenkinga zami acela unginike Friday udinga ufikile la manje vandag lento engikukhuluma naye agent ba si on Sophie okay ndoda ngizobona ngawe manje abafana basibambe isikhathi la kumele bafike ngokwabantu bakho boss Hayi boss ayami labafana bangazosenza indumo mani kwamele bashayizane Fusegwena yabona amasimbe nesifake kunye yabona amasimbe nesifake ku Siparakile le ntwana man bafethu. man Asiparake le ntwana man. yabona wena Siparakile le ntwana mfethu.
Yabona wena uma ungamchazi lo sixaphane wakho ngizokubulala ngoba yikho into engigcinele yona useless ngizokubulala mfana wami sep lakhele Joske wena uyangizona unothi yamathi mfethu awu bophele nje le nto mfethu manje ngaphunyuke yona sana uzukhulume wena ngizitu Oh, hey, njengomntu. ikhamba kanjani Hayi kanqindela sikho ngabuza kuwe. hayi kushintshela wami uthi ungiphatheleni Mfike indaba ngathi sokuthini sikho. Thole zona yakho le. Ngazi ukuthi uthini sizolo ngisona kwenjani. Ngithola lemhloshanyana. Hey mawuthi. So manje kusona kwenza ukuthini. Manje ngobhaya ngala. Ngiyayibona le ntwana ngiyasibuza ukuthi manje intwana yakho ifuna into esoyithini manje. Uthi kahle lakho uzama ukuthini uzama ungichazela ukuthini awube kahle le ndaba yakho ngiyizwisise kahle Bayikidnapile le ntwana yakho. Lethe hayi futhi ngahlanganela futhi akusho ukuthi futhi intwana yami ngaziye intwana kusho ukuthi wadale kunobangela khathi siphambili silila phesheya